Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhuluma uDokotela Ncekeza. Unjani siswami? Ngiyaphila Dr. Njani? Ngiyaphila. Cela uzintroduce kubabukela usho igama nesibongo ukuthi uphuma kunendawo. Igama nguNokwanda wakaMbhele eRichards Bay eMzingazi. Okay. Ulethwe namhlanje kule show Nokwanda. Nginenkinga la doctor, ngangishade nomunye umfana waseZimbabwe. Wangithatha ngithi esontweni lengakubo. Lapha esontweni ngakubo kuyabhejwana. Nengabe ke esontweni nje kuvulwa amavesi kuyabhejwana kuyaqatshulwana. Hayi ukuthi ubhebhana nomuntu wakho, ubhebhana nombalo lapha esontweni ngisho umfundisi imbalo uyafika lapha kuwena. Naye afika kushaye nje akuchamise nje. Avula ivesi umfundisi nengabe safika like abo Romans 16:16 athi qabulanani nibingelanani ngokuqabulana nangempela kuyaqatshulana lapha aphinde futhi avule Genesis 1:28 zalanani ukuze nandi cishe ugesi ke lapho ke kuyabhejana usoka yena umfundisi lapha kuPilapoti la ndawo yakhe asukezela kuwena nengabe kubuka kuhalela nje uyafika usekungimbula izinqa ziyasha. Eish. Ngikhule ekhaya, ngihlala noma nobaba. Ubaba wami bokwaseZimbabwe. Kodwa bongasini baba wami wegazi. Uma nengabe echaza uthi ubaba amfica ena 8 months emithi mina. Wafika wangabe safuna ukuthi amzalise ezinye ingane kodwa afika wasinakekela kusukela ngisake esiswini ngina 8 months. Uma ekuzaleleni kwakhe uthi wazalwa wakhulela ehlobeni ngenxa yokuthi wengenabazali. Uthi wakhuliswa umalumekazi wakhe nomalume wakhe. Naye umalume wehamba ehlalile eGoli angabuye eside isikhathi. So umalumekazi wakhe wemhlukumeza ekhula nje ingane ehlukumezekile umalumekazi lo abe yamthungela ngokuthi umalume wakhe akakhipha imali yena okhulisa yena nabazali kanabazali izintandana akahamba ukhala emathuneni amawakhe nakayisi. So uthe ekukhuleni kwakhe azange azakwazi ukufunda nokuthi aqhubeke esikoleni uthi nengabe ena 14 years waqala lapho shuthi naye sezibona ukuthi uyintombi uthi khona omunye ubaba laphana because besike bokuyindawo nje uthi khona omunye ubaba bedrive ama truck naye ekutheni athole mina lo baba uthi wayemdala nengabesho ukuthiwa wakamtshali. Okay. Uthi ke waqala ke lapho ukujola nengabe eqala ukujola akazazi noma wenzani uthene ngabe sena 15 years kanti umithi lo baba lona unomfazi vele naye wezama ukuthi ngoba lapha lekhule khona wefusekiswa kuthiwe awinto yalutho wena nabazali bakho bafa yabo. Kanti uzosuka lapho athi uya emadrobheni ozama impilo yabo uhamba efuna imisebenzi emakhishini. Wahlangana naye ubaba lwaseZimbabwe uhlangana naye umithi Ube stepfather sakho stepfather sami lesingikhulisile. Ubaba wakho umazi. Ubaba mangazi ngizohlangana naye ngisho endleleni angimazi noma unjani anginaso ngisho isithombe sakhe angazi lutho njengobaba. Kodwa ngikhuliswa yena ubaba lo waseZimbabwe. Okuyena umuntu engingachaza kangcono ngaye ngikhulume yonke into nje ngaye as ubaba. Alright, qhubeka. Ngoba ngazi ngisho umndeni wakhe yena. Alright. No qhubeka. Uthi umane ngabe efika ehlangana nalomfana useke emadrobheni manje usephumile emakhaya. Uthi nakhona wayahlohlwa umunye umzala wakhe ayahamba befaka nayo behamba bememeza emajaldini behamba becela imisebenzi uthi babelala emathi belala uthola ukuthi bazokwenza amakhava ilento oplastic nabe uthola uzofika mhlawumbe lapha uthi koThekwini mhlawumbe uzofika epark avula uplastic athi balale uthi lapho impilo yayinzima ngalendlela ukuthi babeka amanzi ngamathini becuhambe becosha amathini lapha yana ngisho ukudla uphuthu ukuthi babeligovuza ngamathini kanti uzohlangana nalo baba lo waseZimbabwe. Ubaba laseZimbabwe amchazela istory sakhe ukuthi hey mina ngiqhamuka ngale emakhaya and la ngivela khona ngifana nomuntu ongenalo imuva ngifana nomuntu ongenalo futhi phambili ngoba nginabazali. Amchazela indlela akhule ngakhona uthi baba ke lo waseZimbabwe amamukele kahle nasi sisu uyasibona ukuthi isikhulu. Amchazele futhi nangalesisi ukuthi umuntu ongimithisile unomfazi uvele ube drive ama truck ezinkuni ngale emakhaya kwayena akazi uma akazi ukuthi owakuphi because
kwakutholana kwakhe babethangana emgaqweni nje yabo. Lapho uthi uno 16 years uthi aze alenteke amithe ningabe azali ningabe eteta mina ubaba lo waseZimbabwe wayekhona. Uthi wena umuntu wafika azomlanda esibhedlela engenamndeni nje eyinja. Emva kokuthi esejolileke nobaba lo waseZimbabwe bamthuka kakhulu ke manje emndenini kuthuka omalume bakhe even abafowabo because uma wenabo abafowabo omalume bami bamthuka uvele ube namanga because waxoshwa nengabe semithi uza ahambe ehlala emgaqweni nje kanje uxoshwe ukuthi umithi mina lapha ekhaya akasavumelekile vele. Uthi wezwa ngabantu ke lapho uthi isikhathi esiningi kwakusabhala ama message ukuthola ukuthi la incwadi lezo zikhathi uthi kusabhala incwadi uthi athole incwadi eposini nomzala wakhe lokhu nabe godukile abuye nezinto kuthiwa kuyakhulunywa ngaye emakhaya akuthuza liswe igwerekwere kwakusayihlazo ke kakhulu kulezo zikhathi kwayikhona nje ukujala umuntu okufika. Amthatheke shuthi ubaba ke lo waseZimbabwe naye udrive ama truck uyahamba ke yena uhamba zonke indawo ke hayi lawo enkulu drive ama truck nje empahla uyahamba lamadolobha ngamadolobha ahamba azahambe afike nakwamanye amazwe. Uthi babemthuka la ngalokho ukuthi kahlahlwe bevele namanga kwawo lo muntu wakamtsala akaza zamveza wakumveza. Uqhamuke sejola negwerekrinte kanje uthi ke ubaba lona seZimbabwe nengabe ebengikhulisa ungikhulisa njengengane yakhe kufika ngisho abantu bakubo bafike eSouth Africa kodwa baba akagoduki into eyenza ukuthi angagoduki ukuthi wayethunqela ukuhamba noma wengathandi uthi nje umndeni wakho ngavakasha leSouth Africa kwangokuthi nami ngikhuliswe yibona abantu baseZimbabwe umndeni wakho ngavakasha leSouth Africa but thina ngekazayi nomfazi akhe leZimbabwe ngisho ngathi uyalobola umfazi akhe aqhubeka ahlale la akafuni ukuthi bagoduke naye la ngempela ke ngikhule esikoleni yonke indawo lesifika khona ubaba unolumo liqinile ngokuthi isiZulu noma esikhuluma udezwakala ukuthi okufika phandle yonke indawo lengihamba khona ngihamba ngibizwa ngekwerekwere ngiyathukwa yabona nje yonke lento leyo futhi nami ngiyazazi ukuthi ngiyikwerekwere because uma akasa ngitshele yonke lento leyo ukuthi mina ngizala ubaba wangithola kanjani yabo. Mina ngikhulela nje emndenini si umndeni no health imini ingane ayikho enye futhi uma akaphindanga azayithola enye ingane nabo cousin bami ngisho ngikhula nje ngiyathuka nje ngiyingwane ekwerekwere even no cousin bami kwenzeka into encane nje phela vesile ikwerekwere ngeke ikwerekwere uzulenze lutho. Hayi ngifunda esikoleni ngisho sengifunda grade 7 kanjena bayafona uzofona ifamily wenza njani umntwana esikoleni kuthi uphasile angaze ngize ngifeyile ke mina ngishelo class even ecollege. Ngale ngathi ngiphasa bayadina phela ikwerekwere lemqondo eminingi kabi ngisho ngathiwa wenza iphutha elincane kangaka yabo uzothuka ngalobukwerekwere bakho yabona nje angisakwazi ukudlala kahle nezinye ingane ngoba phela mina ngiyikwerekwere nengabe uthi ayikho vele into engizoyiphika because nami akazumaza ngitshele lutho. Kuthi kukhona kokunthola ubaba uyafika uvela elentweni emsebenzini afike nje ushayekile ulimele ukuthi bengisayingane nami inganaki kodwa khanje uyabona izinto nabe zenze kusayingane ziyahlala emqondweni nakho kokunye bamshayela ukuthi uyigwerekwere bamshaya wafika nje limele ngempela endlini bamshaya uthi igwerekwere yabo lapho kwakuhlunga ngendlela ukuthi sasikhala ukuthi ngishuma yabo lapho sasikhala kwayimini esikoleni bangihlukumeza ngapha ngihlukunyezwa ngisho nawo othisha futhi thiwe ingane ekwerekwere wayi uma ezaqoma ikwerekwere azalizalele ngempela aze abanye uthola ukuthi omunye uzothi uyazikhambela nje mhlawumbe abafana nje uhamba bayi group baze bakuphathe bona le gwerekwere lazalihle igwerekwere lihle kangaka yabo lokho kuhlukumezeka ugcina ungasazi nje emotionally but esikoleni ke ngangiphasa. Ay kuthi ngathi ngethu grade 8 saxabana nenye ingane esikoleni sibanga ukuthi ngiyaphasa yabo lento leyo babefuna ngibakopelisa ngingize ngikhohlwa futhi losuku ngalo kubakopelisa nabe ngalo kubakopelisa bayila thuka khona bathi phela uvele ufanele uyikwerekwere akufanele ngabe wenza zonke izinto lezi ngoyikhona lokuphasa uphasa kanjani kuphasa amakwerekwere lana bangishaya bangihlanganyela abantwana esikoleni bangishaya yabo nje ngathi ngiyophuma yacabanga ukuthi ngithi ngiyobikela uthisha omkhulu ngoba phela ngazi ukuthi uthisha omkhulu fanele ayikhuluma indaba yami ukuthi nanku ngihlukunyezwa abantwana esikoleni nami phela ngumntwana njengezinye futhi yabo kulezi zikhathi lezana nengabe ukuthi ubumuntu okufika ngempela ubuhlukumezeke eSouth Africa ubuhlukumezeka mina ngangihlukunyezwa ukuthi ngizalwa igwerekwere
bangishaye ngempela futhi nothisha omkhulu mangithi ngiyafika vela nje afika ngayinaki indaba yami kanti baba namangani ukuthi ikorekore awungiyamazi phela mina babakho wena uluzana ama truck yabo lo uzana ulendo dele driver ama truck wena yo phothi somkhulu uma ukuthi ngiyacabanga ukuthi ngingane mawukuthi ngikorekore kusho ukuthi abangihlukumeze kusho ukuthi abangishaye ngiyami ngekhaya yabona bengifike ekhaya ngifika ngilimele uyafika naye ubaba angibuka ukuthi ngilimele kanjani afika aphatheke kabuhlungu ngendlela ebhlungu ngakhona yabo lapha ngaze ngathathwa ngasiwa kudokotela because baba wafika late vele bangithatha bangisa kudokotela yabo nganginezibazi lebusweni bengishayile abantwana bengishayile ukuthi ngikwerekwere ila yela uma adini wakhona iladini wakhona uma wangitshela ukuthi no awulona ikwerekwere wena abafanele ukuthi bakuhlungumeze kanjena awunalo ngishela incane igazi lamakwerekwere eish ngaqala lapho ngadideka ukuthi kanti kwenzakalani kwami nami ngiyambona ubaba la futhi uyangithanda ayikho into embi kangenze yona awunalo ngishela incane igazi lamakwerekwere wena ngangimitha ngimncane waqala ngichazela isitori sakhe ukuthi mina ngakhula ngihlukumezeka ngakhula nami ngingenabazali ila ngenza khona sure ukuthi ngizothola wena wedwa futhi nabe ngikuthola angifuni ukuphinde ngibe nakhona ngakuthola ngephutha ngangazitshela ukuthi uzongimithisa lo baba wayemdala kanti ngenhlanhla ngizoba nenhlanhla ngihlangane no baba wakho lo waseZimbabwe akuthathe sekwengane yakhe eish kodwa nje ngendlela adina ngakhona waziwaya ngisho esikoleni nofika wayikhuluma indaba yami acabanga ukuthi nabe seyikhulumile indaba yami ila engaba inhlekisa khona kakhulu wathiwa nje ngishuma uzobhrabha othisha lana uthi angilona ikwerekwere uhambe khuluma amanga yabo kovela okaduma kakhulu ke manje ukuthi ngikwerekwere ke manje nakeke hayi siqhubeke ke sihlale njengomndeni ngihlele nje ngikwerekwere mina la ayikho inkinga okay Shuthi ngifunda isikole ngize ngiqede sasabantu abahamba behlala ngithi ubaba ngalikathi udriver ama truck uthola ukuthi umsebenzi umusa ngakwenye indawo nabeke eMaritzburg so hamba sonke ngoba wethi akafuna umndeni wakhe usaluhlukumezeka because uma umthole ehlukumezekile akafuni futhi nami ukuthi ngihlukumezeke akanayo ingane ezohlukumezeka yena yilo nto engenza ngize ngizibuza ukuthi kahle kahle ngiyini ngikhorekwere ngempela kahle kahle kwenzakalani la nabo because ngisho ngathi uyapi ozohamba nami nabe eMaritzburg nje senzele eMaritzburg siyahamba sonke somndeni nengabe ukuthi uyosebenzela eGoli sonke somndeni bengihamba ngishiya izikole okuzokuba ngcono kunabe seSjohannesburg because lapha yana umuntu ayikho umuntu benako omunye ayikho umuntu enginakile vele ngisho befika lapha baseZimbabwe ngingane yabhudi so ke nje angibaxwayi ke vele angibaxwayi ngifunde ke yabona babesithanda isikole abazali bami ngendlela yokuthi babehlezi bengigqugquzela ukuthi yabona especially ubaba yabo nje ngisebenza kanzima kanjena ngisebenzela wena nginayo enye ingane mina ngaphandle kwakho anginayo ingane ezofukuza njenganami yabo futhi anginayo ingane ezohamba ihlukumezeka mina kuthiwa ayiwona umndeni ayihambi yosebenza incane njengoba ngathola uma wakhe emncane nje yabo yeah ayike ngifunde ngiqeda umatric wami si right ekhaya futhi ngaphasa kahle banje shema ngokuthi babe happy baba bazongigqugquzela ukuthi ongenzele license wangigqugquzela ukuthi angiqhubeke ngifunde kwawukuthi ke yena nami ngangisanqina ukufunda ngathatha igap year ngazihlalela ngabamba amatoho ngazisebenzela ezitolo njalo bayelekethi usebenza ezitolo yabo kokunithola ukuthi kwayikhona lapho kuleso sitolo angithi sesibuyile ke manje sesile iKZN uthola mhlawumbe ngizibambele lapho esitolo bazole bethi ikwerekwere why iqasha amakwerekwere yabo ikwerekwere nepasi yabo ngisho esitolo thola ama manager nangabe umuntu esesazi istori sami osewe phela ikwerekwere nepasi nokwanda yabo bayithatha as a joke into le kanti mina engilimaza ngempela
ngile ngifuna ke nami ukuthi angathi ngabona lapha kulama gweregwere ukuthi kwenzakalani cause wonke mina ngangize ngisho mhlawumbe uma kwenzakalani mhlawumbe uma akakwazanga ukubala kahle akakwazanga ukubona ukuthi kahle kahle wamithiswa ile gweregwere bathi la ngitshela khona iqiniso futhi nakhona wangitshela kwaba ikanye ekubeni mina ngikhulile ngazi ukuthi vele ngigweregwere yahlala nje ngididile emqondweni ngile ngibamba ke izidolo ke ngiyeke ngibambe nakhona bangihlukumeza ngaphela ngigweregwere mina ngacela ngidecide ukuthi no man yazi ubaba uhlezi uthi angihambe ngiyolenta angihambe ngiyofunda angeke ngize ngazi ukuhamba ngihlukumezeka la mina ngahamba nga-apply esikoleni ngabuye ekhaya ngabatshela okay sengi-applyile and ngithathiwe because ngangithathwe college ajabule ngempela kubaba-ke ngishiye phansi indaba zomsebenzi ngihamba ngihambe nge-college ngifunde ngifike e-college nakhona ukuze ubone ukuthi into iyakulandela nengabe usuku nebhadi nakhona e-college angithi ngifunda la ngale sihlala ngakhona endlini ngangihamba ngangigibela ekuseni ngiye esikoleni ngibuye ntambama ngiye ekhaya wonke umuntu useyangazi and ubaba udumile la endaweni angazi waye abantu abanye bamkhonzile abanye nje yabona abamfuni abanye ngisho manje sengimdala sengi-college banayo lanto ukuthi igweregwere lahlala laze lathola ubuzwe le-South Africa. Ngicabanga ukuthi lo muntu abashadile benoma wasuthi uthi uyolobola abalo malume bama bathi ngeke bazibamukile imali yokwerekere bona abafuneza izayi. Uma ngifika lapha e-college ngithola NFAS, uma ngithola NFAS kwasuka enkulu impi ngangokuthi kwaza kwaba khona i-strike ezinye ingane ezingathola NFAS kwathiwa wayo NFAS nama-res ezothola ingane zamagwerekwere bakhuluma lapho yini like ngangivele ngeduze isikole esikeduze nasekhaya ngangafuna i-res mina. Azadinwe futhi bathi ngizoyikhokhela mina lento ngizoyikhokhela mina into zakho zokufunda NFAS ukhansele nje uyeke ngikwazi ukukhansela NFAS kangangokuthi ngagcina sengibona ubaba umuntu enenhliziyo encane umuntu enenhliziyo encane ukuthi hayi bezoleke bengihlukumeza lana ezifu ngikwerekere ngempela waye angavela ikhokhele imali lena angavela ikhokhele imali because uvele afford ukuthi angikhokhele afford ukuthi angifundise nangempela yazi ukuthi ngagcina ngenzani ngagcina ngiyamukela imali ekhaya ngithi mina baba hayi baba angisafundiswa NFAS noma ngicela ngamtshela ngathi mina angisafundiswa NFAS esikoleni ngisebenzisa NFAS ekhaya ngiyayithatha imali ngile ngiyibekela isikhwama nami ngizokwazi ukuthi ngenze izinto zami engizithandayo yabo. Hayi ngicela futhi sengibona ukuthi ayikho right lento engiyenzayo ngicela futhi sengithatha le mali sengibasiza ngayo ekhaya. Ngiqeda isikole ngithole internship ngenza marketing marketing e-college. Ngithe mase ngika N5 waqala ubaba wangaba right empilweni. Waqala ubaba wangaba right empilweni wagula. Bayafika bazombona bomndeni. Bayafika basuka leZimbabwe yacabanga ukuthi kugula umuntu waleZimbabwe lo muntu lona akakaza saye eZimbabwe kade agcina kwakuye eZimbabwe mina ngile ngazala ngazi ukuthi wabuhlala la nengabe suke ehambile waye lapho kulolo lizwe asuke ehambile usuke ehanjiswa umsebenzi futhi ezobuya ngendlela abeyiyona ngendlela abesithina ngakhona ngendlela abeloyal ngakhona kuthina angangazi ngizwe kuthiwa noma uneyingane noma lapha eZimbabwe noma kwenzakalani ayi wagula washona. Uthele ngabe edlule emhlabeni bengiqeda ukubhala N5 ngingene N6 ngiqede ukufunda kwami nabe ngiqeda ukufunda ngibe nenhlanhla ngithathe ngithole i-in-service training yami ngithathe ngifake kwesinye isitolo la kwakudesa khona into zama-router ama-sim card data yabo into ezikanjalo ngiyokwenza in-service training lapho kuleso sitolo vela ngithi ngiyoba sebantwini nje ngiyamaketha. Hayi ngese ngisenza in-service training kufike lo guy owaseZimbabwe ufika lapha emsebenzini nengabe efika lo guy afika ezengimina ngithi is open space omunye une-desk lakhe omunye une-desk lakhe omunye une-desk lakhe kube ukuthi ke ngiya assista ku client ke nengabe efika ngimchazele kahle ke yonke i-services nayo ke angichazele ukuthi nayo ufuna la for indawo enkulu because unamahotela lana eyiphi service angayithatha ngimchazele kahle ukuthi hayi for that ilokho esinakho ngimnikeza ama-option
asike awathathe ama-options ami kube khona option ayithathayo-ke ngimsayinise-ke amaphepha-ke anginikeze zonke iy'nto zakhe-ke nengabe sixoxa ukhuli nje ukhululekile uyahleka yabona nje u-right hayi ngigcina ngithi mina uyazi ukuthi ungikhumbuza ubabami yazi athi yena ubabakho kanjani ngithi mina ngikhuliswe umfana waseZimbabwe mina athi yabo kuhlekwe lo nto ke lo yabusuka sikhambela ayikho inkinga kudlula u2 days ezemsebenzini athi uzobonga information engimnikeze yona namadatha awathathile konke ne-route akuthathile ku-right ama-customer ka-happy and kuyadonsa kahle sebe-installile yonke into i-right hhayi ngijabulele lokho-ke mina ukuthi customer lami li-happy athi ucela ukubonga kwakhe ucela ukuthi sihambe mhlampe out for coffee okanye sithi out for i-dinner ngibheka isikhathi mina ngithi no abuze ngiphuma sikhathini ngithi mina ngiphuma ngangiphuma 5 emsebenzini lapho lo guy muhle uclean unuka kahle yabona abafana nabo sebebahle ngempela plus inengabe gene office wathi ngosuku lokuqala nabe ephuma nje amantombazane awazi yo customer lanokwanda yo yabona umsindo loyo hayi office kunomsindo nje kunomsindo bahlezi bethi wakuphi guy amanamba ngisinayibo sokuvumelekile yini ukuthi sishare ama information yama customer yabo emntomane leke sangana kanto leyo nabe sefika still yo bese uthini ngisinayo uhappy ngeservice tshela owakho nokwanto owakho plus wasezimo yabo ayibona mina nginankinga ngithi sayibazihlanyela ke lapha hayi ngempela ngo5 ngibone ngayo sezongilanda sihambe sifike sihlale phansi lapha yana sidle ngiyazithandela ke vele mina ukudla sidle sixoxe ngalikathi sixoxa ngiya-enjoya ke nami kuba naye ke ngalikathi sixoxa size sifike nasekuthenini ngimtshela into engizithandayo siyakhuluma ngokudla ngiyazikhulumela ke mina ke ngiyakuthanda ukudla ku1 no2 no3 ungiphathele nama-roses lapho ngangiqala ke ngithengelwa imbali-ke nje empilweni yami okay nengabe ngimbuza unazi ingane ngale ayakanazi ingane nama nginazi ingane and interested I guess angithatha angidrop ekhaya futhi kwase ku late yazi ukuthi kusukela 5 6 7 mhlawumbe angidrop ekhaya ngabo 10 ebusuku ngendlela engangi-enjoya ngakhona ukuba naye angazi noma ngase ngi-enjoy ukuthi ngalekathi ngikhuluma naye ngizwa leya essence yokuthi ngikhumbuza ubaba yakhumbula ukuthi usanda kushonela nawo baba vele accent ngisanda kushonela nawo baba vele but nabe ngikhuluma naye nje emqondweni nami nje nginaleya picture yokuthi uma ube happy and noma engakazaza eZimbabwe kodwa ube happy yes so nabe sixoxa ke angigoduse ekhaya ngabo 10 ngifike lapha ekhaya ngifike nami ngishaya ngilalise ke ngimanga ukuthi yes usemsebenzini sesala nenkinga ngiyabona anganaki sengimdala phela vele ekseni avuka ugayi angisendele message WhatsApp ayikho inkinga ngilungise ngihambe ngihappy nami vele ngisakulangazelele vele uphinde ngembona mangithi ngiyafika emsebenzini ke siqale ke sivule senze into kugene isikene isithuthuthu siphethe imbali again siphethe chocolate siphethe ibreakfast kangukuthi khona ngisho coffee la breakfast yangempela bamenze kumsebenzini ngisho abafana ke lapha amaqela ayinokwanda yabo athi yabo lapha uthatha abafana basemsebenzini ngabo badlala umona athi omunye yabantu korekore liyashaya kanjani ngizwa omunye ethi vele nayo korekore amakorekore atholene atholene hayi ngiqondise ngenze ngizichaza kulaba acabanga ukuthi bangihlohla yibona manje sebengihlohla emsebenzini qoma hayi kuye sikhulume sinogayi sazane nje kangcono nami ngibona ukuthi ngiyaqomeka la afuna ukwaziwe ekhaya kuphela ngesikhathi singana afuna ukwaziwe ekhaya vele ngihlala nomama nje baba kade azishonela yabo ngimtshela uma ukuthi yazi ukuthi ngihlangane nomfana la waseZimbabwe uMichael igama lakhe and uyafuna ukuza azokubona lana athi yena ufuna ukuzolobola wara wavele wasithihla wavele wakhala uma yezwa uthi ubabakho
angavele nje esanda kushona kanje mhlawumbe kade ngazana noMichael mina ubaba besanda 6 months or 7 months eshonile wabakho angathi sanda kushona kanje nasokuqhamuka omunye futhi uMichael uyazi mntanami inkinga ngaba nazo ngoba bakho mina ngagcina ngalotsholwanga ubona ngihleli nje la ngangifisa nami ukuthi ngiphume ngiye lapha eZimbabwe kodwa ngagcina ngalotsholwanga ngenxa yokuthi ekhaya omalume even abafowethu bengalifuni ikwerekwere bazolamukela yini ikwerekwere mase kuwena yabona indlela ayikhala ngakhona kwamina ngizosubhlungu ngaziswa sengikhala uthi khona kuzokwenzakalani because ngikhethile manje ngikhethile kuzokwenzakalani nami mhlawumbe la kuzomela ngingalizaleli ikwerekwere okanye nami ngizolizalela ikwerekwere but ngifihle ngoba manje kwamina ngicabanga ukuthi baba ngimazi vele nginalento ukuthi kuyimanje emqondo nami kusaringa ukuthi uma ngabe ngitshela iqiniso yini noma ngingafuni ngizizwe ngwangaphandle ngoba mina ngile ngaba khona emhlabeni even izithombe ngisamncane ngiyinyobon weshuthi baba wene camera khona izithombe nje ezipostiwe lapha endlini ngimncane ngiyinyobon ngisimina uma indaba akafuni ukuthi ngizizwe ngiyigwerekwere mhlawumbe unamanga kuyindaba zalabo mtshali because angibazi and lento yokuthi kufika uMichael yaqala phansi lesusizi shothi yamvusela ubuhlungu yena abuzwa ngale nkathi bengafuni ukuthi ashade negwerekwere and ngaleso sikhathi washo wathi no mntanami ngizokulwela ubabakho obehleze ethi ngasonke isikhathi ngikubeke phambili wena namhlanje ngizokulwela ngenzela ukuthi ubabakho nale khona ezulwini ajabule ukuthi at least ngiyakulwela wena ukuthi ungafani nami ungafani nathi ngizokulwela ukuthi wena shada negwerekwere lakho uhambe uyophila impilo yakho makufanele uhambe kwelinye ilizwe uzohambe kwelinye ilizwe ngijabule ukuthi uma uyangi-understand ke and yabo ngoba even ekukhuleni kwami even okhazini bami bese sinabe siqabana nabo bathi vele ikwerekwere wena yabo uthola ukuthi ngiyazwana nabo ngiphinde futhi ngithiwa sengithuka ngokuthi ngikwerekwere bathuma nabe uzolulwela ikwerekwere lami hayi bengihappy ke lapho yeah kudlula isikhashana nje uMichael angazi sekufamily yakhe yabafanele ngo-video call WhatsApp baya video yabona nje ba happy umndeni omkhulu omningi nje bapho yababuza ke bapho bani bakubuye bakhulume language yabo ngingabezwa kahle angithathe okay bafike kuzokhulunywa indaba zamalobolo uvela unama BNB leThekwini bafike balale eThekwini athi uzokwenza lonke usiko lwethu because nami kuyaphoqa ukuthi yonke into eyenzeka ngale ngakubo ngiyenze ngizobe kusiko lwabo nabo fanele ngilihloniphe hayi ke kushaya usuku ke lamalobolo bafika omalume bafika omalume bafowabo kamama baqale bakhulume yabona nje lento lena amakwerekwere ishuthi siyichilo lekhaya nawe usushada negwerekwere kube nosisi lona kwalelwa esushada negwerekwere lakhe kuyimanje liphi la fala ongcwatshwaphi yabo because ningabe esefile ubaba bamthatha abakubo wahamba ongcwatshelwa le Liphla lokwerekwere alikho ngishithula lalo nawe uyofela le emazweni ufunani nawo yabona nje amakwerekwere wara solinyisa lekwerekwere ufuna ukulibiza kakhulu izimali ngoba ngazi sona anoboni namaZulu bodwa bathi hayi bophela ikwerekwere leli liyeke lishada lelinye ikwerekwere yabo okay balobola ngakaselobola uyabona ukuthi ngalikaselobola uMichael uzokwa wena uza ukuthi koze kwabhlungu into eyenzakalayo lana bayamhlungumeza lo mfana bayamqhaphaza nje uzufisa ngisho ngazi uthi ngathiwa ngithatha izinto zami ngiyahamba ngivele ngizihambele nomuntu wami ngibuye ngibona ukuthi phela usikho lapho uleke patient umfana wabantu uleke shilo nje hayi ngizokwenza yonke into abayenzayo abayifunayo because usikho nawe vele ningabe usungale ngasekhaya ezinye izizwe ngeke uzi understand nami ngangaka understand okunye hayi kushaya isikhathi sokuthi siyoshada nabe soshada fanele ngihambe ngiyoshadela eZimbabwe ke manje nake angithi bafikile abangakubo la naseZimbabwe likhona ihotela akade eli-owner nengabe ngifika lapha eZimbabwe ngihamba kwakuyimina umngane nami ebesebenza naye lapha ecompanyini kuukhazini wami omunye nje sikhule naye swana nje naye ku omalume bami bewu2 kuma mncane
uma mncane la ulamana nomama hayi nabe sifika lapha sasu7 nabe sifika basishithe kahle ke bafika basemzini sizivaye lapha ehotel ke kube mnandi nje yabo kube mnandi kuze sibona indawo siyachazelwa ke yonke into ke kuze kushaya usuku lomshado nabe shaya usuku lomshado sishade kahle yonke into before sishade ngihambe mina ngihlangane nomunye uMichael angitshengisa omunye usisi waseZimbabwe othungayo. Alright. Ngizofika sasithungile ama-attire ngalena into zomshado yabo yonke into ngizogqoka into zangale nami eZimbabwe. Ushaya umshado wethu kube muhle. Hayi kumshado nje omkhulu ke nje omuhle ke. Kushaya isikhathi ke manje sebabuye la abantu base South Africa sengosala ngedwa ngale. Bona bengisala ngedwa ngifika introduce nje emndenini umndeni omkhulu. Umamezala kuthiwa unabantwana abawu12. Unobhuti abawu7 kunosisi ke laba abanye and bayaphila ke bonke obhuti bonke lamakhosikazi abo kuhlala emzini owodwa kubone like emakhaya kudala sakhulu thola ukuthi uanti ingane ya-anti umalume ingane yamalume yabo nihlala nje nibaningi mhlawumbe labomzala yonke into nje nibaningi sasihlala kanjalo ke nangabe sihlala lapha ya lishaya isilo lokuqala yonke into nje u-free ngendlela ukuthi abantu banokubelana ukuthi ningabe ngekho umyeni nakho ngixaye ukuthi why lamani thola ukuthi akekho umyeni wamakoti lo munye umnakwethu lana ngixaye abezi kulo wami umyeni angithi angeke understand lutho ngixaye why umamkhulu walana ehambe endlini ababomncane kodwa futhi nangumfazi ababomncane akanankinga bafike baqeda ama-hour nje kuzixoxela usothi ngisho imali uyicela babomncane yonke into nje ayikho into efihliwe le ekhaya ngisho umyeni nami abanankinga ukuthi bafike bathi sicela imali ukuthi sokwenza ukuthi mhlawumbe sokwenza amakhandi sokwenza ukuthi yabo akufani nale South Africa ukuthi wena ngabe umyeni nami yonke into ngiyicela kuwena wonke umuntu uzodlula la kumina yabo nabo ukuthi udinga into nje yakanombani xa ukuthi ningabe ngekho la into ubona ukuthi awulithola usizo la udlula nakamakhelwane ayikho inkinga futhi abantu abaningi kunesonto nje lapha nelikhulu abantu abaningi abasonto lapha khona isonto lomndeni nje futhi isonto lomphakathi yabo amasonto nje ajwayelekile ayike angithatha uMichael athi yazini mkami kule sonto ngifuna sesontweni ayi nami ngijabuleleke phela uke esontweni okay angitshela ukuthi esontweni alivumelekile ukuthi ugqoke underwear ngihlenge ayivumelekile underwear kanjani manje athi kuusiko lakhona yakhumbula ukuthi nami ngathi ngizowenza ukamasiko ankini nami ngicela ukuthi uhlonipha sekhaya ungahambi wakhuluma ngihleke ukuthi nginganaki underwear alifakwa iphenti lapha akufakwa phenti akufakwa tight kodwa uyaqoka nje futhi nakhona nengabe kuye esontweni kune-attire yakhona yabo amabhayi uzigqokela amabhayi aqonga ngisho isiketi esizokupintsha nengabe esontweni hayi ngigqoke-ke nami-ke njengabafazi bonke ngisingabe sihamba ngihamba phela ngibambene nomuntu wami mina sama-love birds akuhambuke usisi olapha emzini umakoti wakhona ogane omunye umfana wakhona aqhamuke sengiphatha izinqa awulifanga iphedi ntombazane ngihleke phela mina ngihleke ngithi mina hayi ngilifakanga yabo athi okay wenza kahle alifaka iphedi esontweni angasho futhi naye ukuthi yini ngihleke nami ngintengahlekisa angazi ukuthi kuhlekwani hayi futhi lingafakwa yabo because ngithama ngithi ngiyabuza athi nje hayi usikho nami ngingwezile amasiko angakini nabe sifike esontweni umfundisi avula ivesi nangabe livula ivesi okokuqala nangabe ungena nje nangabe ungena esontweni kunama-archer ama-archer azokhomba hlala lapha thina besishada nge-last week sihlaleleke ayikho inkinga futhi nabe hleli bese siyathatha siwe ngaphambili kuthiwe nangunokwanda wase-South Africa ubeshada noMichael bashiya isibongo sakhe uvele uyaziwa endaweni kushawa izandla yabo ngiqhake kamadoda yangibuka la yo engicika nje lento lena hayi lo mfundisi indlela angibuka ngakhona umfundisi ashintshe ngisho amehlo indlela angibuka ngakhona angibuke ngamehlo qansi eish ngizwe nje ngishiceka nje kakhulu ngibheka umyeni wami mina ngabe ngithi ngiyambheka uyasimayila indoda ayibonile lento lena ukuthi kwenzakala namadoda wonke kule ndawo ayangibheka abhekani ngixakekile abheka umuntu wase-South Africa qabuka umuntu wase-South Africa la kulesonto hayi ngihambe ngiyohlala sesohlala phansi angidirectha ama-archer ukuthi angihlale la mina umyeni wami amthatha ambekele
ambeke nje lapha buqamama. Ngicela naye lokho hayi umyeni nami ezohlala buqamama kanje nami. Hayi avula umfundisi ivesi. Ngabe sevula ivesi nje ivesi lakhe lokuqala athi wavula uRomans 16 verse 16. Nabe vula uRomans 16 verse 16 ithi bingelelanani ngokuqabulana. Ayike nengabe fika oqala kumina ezongiqabula lapha kulaa sonto nengabe unafo uvumeleke ukuthi ungene kulona nabo na 14 years. Nengabe ungaphansi kwa 14 years awuvumelekile kuthiwa iya ku Sunday school. Kuno Sunday school la ikho vele yonke amasonto na Sunday school. Bingelalana ngokuqabulana ifike yokuqala indoda lapho kuyakhanya nje amawindow ayinkinga yangiqabula. Hayibo lo muntu ongiqabula zakuqabula deep kwenzakalani cacisa ukukhiphula imlakhe. Ay ngimfusa ngihlehlisa yabo like kasa kumfusekisa angi understand ukuthi singabheka ngiqhaza kwenye indawo. Hayibo bayaqabulana nje futhi nezalukhazi saqabulana naye ngisingizika kamakhelwane. Hayi kumakoti lesigale naye lemzini awale Zimbabwe yaqabulana nento engayazi. Hayibo ngibheka phesheya umyeni wami ucomfortable ngalendlela. Uzuyibambe isincane intombazane uyiphakamisile uyithe. Hayibo bamhlehlise lo munye cause angizingizabe ngiyathethisa. Bamhlehlise lo munye ngibone sokuza omunye sezongiqabula futhi owesilisa naye akuza abantu besifazane kuza abantu besilisa. Angiqabuli. Ayingicela nami sengilidedele igazi. Ngisawuthi ngeke ngiyibonile lamanyala abawenzayo kulesonto. Sengicika uloya engimbonayo umyeni nami ukuthi mayi ucomfortable. Uya revenge. Ngathi nami ngiqabule ngizwe ukuthi kanti kwenzakalani. Ayi ngiqabule ngimbone uyaqabula futhi akangibhekile ukungibheka. Ngisabathe ngithi ngiyabheka futhi akanendaba nje. Kanendaba ndani. Ufocusile ngento ayenzayo yaqabula yena. Ayi nami ngiqatshule. Hayibo. Uyabona lokwakubingelela uzizwe ngempela ukuthi ngagena ezulwini. Ngegazi ulizwe ukuthi legazi seliyashisa ke manje seliyashisa ke manje ngendlela ngiqabula ngakhona uyangiqabula yabo ungibambile nje. Hayibo uqabula nonjani ngathi lokho. Hayi kudluleke lapho hlalwe phansi nabe sokuhleli phansi esontweni okumuntu. Ngiyaqalaza ke phela mina ngibheka umyeni nami azi ngesmile. Yibo le ndoda wayizongiletha lana. Kuyabuya emqondweni ubaba wayi kade engafundisa eZimbabwe. Ngisanokudinwa nje. Hayi kuvulwe ivesi ke manje Genesis. Genesis 1 verse 28. Ukhona eBhayibhelini ngempela. Ngazi ukuthi nginamanga because into ebengayazi nami lathela ya. Hayibo Genesis 1 verse 28 uthi zalanani nandi. Asho nangabe eqeda nje umfundisi akalichazwa kulichaza lo verse. Abacisha ugesi. Nangabe ecisha ugesi uthuthu uyezwa uzwe nansi indoda acanga singihleli phansi. Uzwe nansi indoda isiyakusukumisa uthuthu uzwe umthondo. Hayibo uyafuqa. Akaba ukuthi mina ngiyazifikela ngizivela South Africa ngiunderstand into lena. Asha kubhekisele kubambile isitool lapha ya. Awusho phakathi. Uthuthu umfundisi asuke lapha ya. Kuparliament lanto la yana yabo pulpit asuke lapha yena ngathi ngithi uthuthu ujeza umuntu hayibo sayichamile phela lo lapho wena ecabanga ukuthi ningabe usaqala phela umuntu esifana qala ube dry usufile uthini kwawona ugcina usu enjoy kwawona ugcina usu enjoy uthuthu ujeza la ngumfundisi nemic yakhe. Amen. Yes Jesus, yes God. Hallelujah bazalwane ababoda bese amen yabo ufakile usole phakathi le phakathi pipi nawe futhi ushaya enjoy asho futhi asuke lapho umuzwe naye hayibo yabo ngosuku lokuqala nje ngafika ngafuna lutho endlini ngafika nje ngingafuna lutho ngingasathi noma ngidiniwe noma ngihappy ngoba lapha na bakubhebha uzu enjoy ngisho kade ungazitshela ukuthi uzo enjoy. Uma ngithi ngiyafika endlini ngifike ngimchazele umyeni nami angazi ngesingathi ngizayiqathi ungayithivu ayikhulunywa nje lento leyo. Ngithi ngiyababona amakhosikazi la amanye lento
happy nje noma mezala besambe nayo mamezala uyacabanga nekhehla lakhe lapha akushiwo ukuthi ubhejwa umuntu wakho ubhejwa omunye nomuntu wakho ubhebhe omunye kuyabhejwana nje hey abantu baningi lapha kugcwele akuvumelekile ukuthi ube late waba late wangayithola le service omqabulo nokubhejwa awuseze esontweni akuvumelekile ukuthi nangabuke waya kanye esontweni ungabisaya isonto nesonto esontweni wena omunye nakho ukhona okanye akekho usekulinye ilizwe wena uyesontweni wena icondom iyafakwa angiboni noma bayazi condom laba abantu ayikaze ngize ngibone ngisho ukuyibona ke nje into esicondom nje angaze ngize ngiyibone eMzimbabwe ngiyakutshela ayinami ngifika ngosuku lokuqala ngisaxayike sikwenzakalani ngifika ngikhathele ngiyaziphumputha ngiyazithela ngamanzi ngisabathe ngithela amanzi abandayo iyasho ingquza iyavutha be ngisabathe ngizithi ngiyobona wonke umuntu nje akanankinga akho umuntu unenkinga lakho umuntu otshengisa ukuthi khona something yenzekile ngihlebele lo munye unkosikazi hayi bomkhozi kwenzakalani athi ngayithivu ayikhulunywa hayi ngiyithule uyacabanga ukuthi lapha na vele at the age of 14 years usukusuna umkhwena nakho vele lapha na kwayikhona ukuthi thina nje asibalobulisa kanjena lapha nje ngisho ngathiwa onayo imali bayalobolela na vele bayasupporta nabo hayi ngiyithula nanto lena ngesonto lesibili angikwazi ukukhuluma lo ngihlala naye endlini ngithiwa ngithi ngiyayiqalathi nje angisingawenza amasiko ngakutshela futhi kasi nawe uzokwenza yonke into la asinami ngikhule kanje futhi ayikho into wrong ngale nto leyana akuphelanga ngisho 2 weeks ngabe sengimithi yezwa ngesonto lesibili ngaye esontweni mangiye esontweni kwaphinde kwasho lokho yezwa ngesonto lesithathu saphinde saye ngesonto lesithathu kayinami bese ngingasena inkinga nami sengi-enjoy yacabanga nami ayi bese ngi-enjoy abadla shem lapha bese ngazi kahle ukuthi nabe ngingakubuka nje okubhudwa semzini noma okubhudwa kwamakhelwane ngakubuya ngakhalela ngithi ngize ngiqonde phela kunomfazi ngizokuthola esontweni wena sohlangana esontweni sengiyazi ukuthi nje kwanembe kwathiwa nje Genesis 1:28 ngishona ngakhona nami ngiyozibambela lapha ngiyabhusheka nami zasha ngamitha nabe sengimithi ingane yokuqala ngihambe yo-announce esontweni ngizibone senginamasense okumitha babone ukuthi hayi cha umithi wena hambe yo-announce esontweni ukuthi ngimithi ajabule futhi umyeni nami ukuthi sizoba nengane ko-announce esontweni ukuthi ngimithi esontweni ajabule wonke amadoda Ngiyacabanga ukuthi lana sibhebhana vela siwafaka amakhondomu wonke umuntu uyazichamela nje ithawula uyaliphatha yakubona phela emasotweni ukuthi kuyasijuluka usuke nabo uyaliphatha ithawula khona nabe seqeda ukuchama lona uzokwazi ukusula uvule lo moya achame naye adlule hayi ungidla unembeza ungidla ngedwa unembeza abasemzini ke ayi wena ntombazana yase South Africa yabo sokuyimina ke manje nake sebengitreata ngazi ukuthi nginginto engasile ayi wena ntombazana yase South Africa yine wrong lana cause usiko lana yabo kodwa nabantu base South Africa njalo nitshela ukuthi ngcono nizibona ukuthi ngcono ngani yabo kuyaphithiza lana lemzini ayikho umuntu onengane kodwa akho umuntu onengane ezu3 mhlawumbe lapha yana okanye ezu4 zisho nga5 6 7 8 umakoti nomakoti no sis la abangaganela abahleli la banengane zabo inqwaba nje futhi kumnandi sihlale nje somndini umnandi nje hayi ngiyimithi ingane yami kushaya isikhathi unabusuku 8 months bathi angeke ngithukuma kancane kwesontweni uyacabanga ukuthi wonke 7 months ngile ngesontweni mina ngile ngesontweni ngiyobhejwa abantu abaningi ikhona vele abanendaba nayo ngibhejwa nje sengimithi ngisimina lengane izokhula kanjani lengane nje kuthi wayizi yakhula ke ingane futhi ingane kathi ba healthy phela file uvuleke ukuze khona uzokwazi ukubeletha ngoba umyeni wakho yena ubulala naye ekhaya ningabe ngekhaya phela senza izinto njenga couples nabe ngekhaya nabe ngesontweni futhi hayizi yasha nje lasesontweni naye umyeni nami nengabe khona siyahamba naye nengabe ngekho ngiyazihambela mina nganga ukuthi umyeni nami ukangishiye nje uthola ukuthi uzohamba angahamba ngisho 2 years umyeni nami angithi uhamba lamazwe ngamazwe ama business njengoba angithi kubabone le South Africa ukuthi bayahlala umunye uhlala ngisho 15 years ngisho angawuhamba 2 years umyeni nami kodwa ke ube ngayena umuntu ohamba isikhathi eside kodwa angawuhamba nje 2 years ukuthi mina ngizongifica ngabhejwa hayi unamanga ngiyabhejwa mina esontweni akanandaba usiko lwakhe nje ngiyimithi inkolo yakhe futhi akanankinga
Azi futhi kwakungisothi uzonza ama-joke ngalo nto le mhlawumbe yangivideo call. Athi zikhamba kanjani lapha esontweni. Usuyahleka nami sengize nga-enjoy kwabona nabo usu-edited ngazi ukuthi ungahlala nje. Yabo? Ngoba mina futhi sengiyazibona ukuthi sengi-edited ngoba mina nje esontweni nje sengiyafuna nje ukuya. Sengi-edited ngathi ngahlala ngibhejwa-ke manje. Hey. Ngiyimithi ingane yami yokuqala ngizale. Nabo usuna 8 months bakuyekisa kancane kwesontweni uzala ingane bakuyekisa futhi nakhona awuyekiswa ngisho inyanga ezingakanani. Uhlala 1 month ungayi esontweni benzela ukuthi khona uzo-recover ibuye kahle inquza. Na bese buyile phinde esontweni. Kukhona futhi nomuthi abakugezisa ngawo ngiyazi nansi zakhona khona into abakuphozisayo yona nomuthi ogeza ngawo lapho qeda ukubeletha. Bathi khona intombazane izokwazi ukubuya. Eqeda inyanga ingane. Uphinde esontweni wena. Esontweni uyafika futhi la ugcine khona. Ukuthi ubani ozongena kuwena ubani ophumayo umfundisi usuka lapha yakuza kuwena ziyasha. Ngiyacabanga ukuthi ingane yami yokuqala yathi no 5 months ngabe sengimithi futhi. Lapho ngimitha umyeni akekho. Yezwa? Nengabe efika angizange ngi-under yabo like yabona doctor lapha angizange ngi-understand umuntu nami lwesibili. Angizange ngi-understand ukuthi ngamitha kanjani. Ngoba lapha isonto nobhedu nombani. Umyeni nami wengekho futhi. Nengabe efika ufika vele noma isisasingakabonakali. Kwaba mina ngingazi-understand futhi ngangingaziboni nami ukuthi ngimithi ngoba into eyenza singaziboni ngingazi-understand ukuthi kangisane ngane vele ina 5 months yabo. Kodwa nami sengibuyisa umqondo ngeke le ngane yabo le ngane yesibili akuyona emyeni nami. Base ngibuyisa umqondo. Ngoba wayengekho kulesa sikhathi and nami sengibone inyanga engazala ngayo ingalesikhathi wayela eSouth Africa yena. Engishiyile eZimbabwe. Hayi abuye futhi umyeni nami ingabe khona inkinga ayisa-announce vele ingane yesibili lapha yana yabo vele sokuyenziwa nje. Hayi bababona ukuthi ngimithi wonke umuntu oh wow congrats. Yabo vele angisena inkinga vele sengibonile ukuthi okay lanto yokuqala ngizalile nayo leyo yokuqala nginayo show noma eyomyeni nami ngoba ngangilala nombani lapha yana esontweni. Futhi lapha ngendlela abanobubele ngakhona hayi sikho nje kwento yokuthiwa DNA intontoni. Yabo lapha yana osebenzayo ongasebenzi kuyazifanela ngeke uzokuthiwe lapha uzoncishwa ukuthiwa wona ubaby ngwana kawusebenzi. Ayikho lento leyo. Ngimithe ke yesibili ingane. Ngiyacabanga ukuthi nabe sesondweni vele ingane ziyasala. Ngimithe yesibili nakhona futhi ingane zami zishana kancane doctor yezwa. Zishana ngo6 months zishana ngo1 year. Ngiyacabanga zilanela eduze kanjena kanje ingane zami yezwa. Umyeni nami futhi akanankinga uyasondla wonke umuntu vele angithi lana ucela nombani yonke into oyifunayo akukho ukuthi uswele wena ngoba nangu uqhamuka eSouth Africa uniqhamukaphi unengane ezingakhi yabo. Nginengane eziwu5. Kodwa nje ayikho into engathi ngayingayiswela mina lapha yana owalumyeni wami ngamuzwe ekhuluma kambi yabo. Kuhamba isikhathi ngihlalele nabantu abami yonke into right ekhaya bayafona ngiyabasendela izithombe yabo kuya video callwana futhi ashuma ningabe okay uma uqala wajabula no cousin amajabula ususu sibaru yenza kahle lento le yabo. Hayi noma jabule athi hey hayi uzokuphatha kahle ke umyeni wakho mntanami ngiyabazi abantu baseZimbabwe vele babakho enjalo yabo. Athi uma hayibo angazi mina babakho wayo weingalela ukuthi ngeZimbabwe ngoba uyabona nje ukuthi kumnandi lapho nomndeni nibaningi mina akazange ngezele lothuba lokuthi ngibe nomndeni wakhe akazange even uyazi futhi vele nasekhaya ukuthi ngangivele ngikhule ngokuhlukumeza kangenamndeni ukuthi wayiyali ukuthi ngizofana lokujabula okulapho because nomndeni nibaningi. Ngiqonda ukuthi uma akazi sengiya-understand ukuthi wayo babengafundisa eZimbabwe because lapha uthuna 14 years umntombi bakho nje into esuke isile futhi sukusuka somfazi womuntu. Sengiya-understand ukuthi ubaba weleke ekhuluma ngendaba zokufunda leke akafuni ukuthi ngihlukumezeke akafuni ukuthi because weleke uyazi ukuthi ubaba weleke isho into le angifuni uhambe landela amasiko angasile la. Nginga-understand ukuthi ukhuluma ngani yabo. Ngisho ngenhliziyo ngithi hey uma kuba akazi ukuthi ubaba umyeni wakhe umthanda kanjani akazi ukuthi umyeni wakhe wemvikela entweni eziningi ezila. Futhi la ngibona into nje yokunyanya abanyanyi shuthi. Hayi
Ngiyimitho yesibili ingane aphinde futhi umajabule athi oh abo ujabulile ukuthi akazalanga ingane eziningi. Kodwa abe futhi nokucika nje wayibela amane entuze kangaka. Kodwa ke shuthi kumyeni uvela uright yabo abantu aba right. Wenza umsebenzi yeah. Hayibo duk ngimithe yesithathu ingane. Mawusuyahla ngani lapho wena? Athi sababaze lokho duku ngimithe yesi4. Akuphela kasikhathi singanani ngamithe yesi5. Hayibo. Ubona ukuthi athi ukhazini nami hayi ngeke sengifuna ukuzoyibona nami lento oyihlalele lapho phela uzali uyaqhulula wena. Futhi yabona impilo yami imnandi ke manje shamba ngifuna ungasho ngoba lento ayemenza sibazi bahala ekhaya nganginemonto yami nje nabantu abami nombani lapha akukho ukuthi ngoba nanku imoto kuthiwe yakho yabo lapha nje ugena lapha emontweni yomuntu nesinkwa lengabuza ukuthi uhalela isinkwa yabo kuyalunyiswa la ngizasontweni vele sisuke sibhebhala nabuza ukuthi uhalela umbhebho nje ushona ngala eceleni ngathi uyocela something yabo Yalo akufani South Africa isinkwa sami usilumeleni isobo lesinkwa sami yabo akufani uyazilumela nje isinkwa somuntu lapha ngabe khona inkinga afuna ukhazini nami ukuza athi nje naye ufuna umyeni naye yaseZimbabwe umbone nje ususe desperate ngempela yamfuna lo myeni angemtsheli mina ukuthi hayibo uMichael kangilethala nginenkinga ukuthi hey futhi kodwa manje sengiyakenjoya Akusiyona inkinga emnandi yabo lo ama-nice problems. Should also enjoy lento. Awukhama. Abo kumnandi. Yabona ikhehla laseZimbabwe? Umthondo wakhona nje nabomile nje uyama nje. Akufani nalabo South Africa awazi noma awungazi noma into abadlayo yini lapha yana. Angazi nje kodwa nje ubakwenza nje na ulilangazelela ucansi yezwa. Bakwenza nje uhlezi ukulangazelela ngathi nje ngase sifubeni sendoda ngathi ngawukiss wakho nje uhlukile ngathi uthi ungahlezi uqatshulwa nje ngathi uthi nje ungahlezi nje. Kwana class ke lapha yana ke. Phakathi nensuku nje late sahamba sofundisa ukufenda. Bheka sifenda amadoda. Hayi nami bese ngi-enjoy. Hayi bese ngi-enjoy. Ngizibona hayi nami ngumfundisi ke la. Ngaphuma nje into ukuthi mina ngifundile lesi emakhaya ngifundile ngino marketing nginobani because kwaya lokho kufunda ongasenzi lutho wawubona nje ukuthi uya-enjoy yaphuma la. Hayi wafika ukhazini wami angeke ngincengile elande class attendayo ngile ngamtshela yibo ngiyafunda mina mhlawumbe ngiyafone awaya WhatsApp ngisesikoleni hayi belande le class attendayo ongitholela umyeni nami eZimbabwe yabo ngisi mina ayikhulile kuzofika uzitholele baningi abafana bahle futhi ke nje yabo lento leyo ukuthi nezinto ezirong nje awufika ungakuboni lapha kwana ugcina usufana nakho Fika ngena ngempela ke aceleke ngicela ukuthi futhi ngikhumbula kahle abade efika ube ngekho umyeni manje ukuthi ngaze ngacela ubhuti wasemzini omdala ukuthi ngicela nginikeze imali ngikhona ezokwazi ukufakeleka enze zonke izinto ipassport wevele eyenze kade siyoshada hayi nangempela afike ke ngimlande ngisesenzini yabona be video call phela sibaningi somndeni uyabona bonke bamkwazela lapha nje bakhuleka ngalendlela hayi nangempela landuke aliyezela kami bengabe fika athi kunjani nje ukubhora la engekho uMichael yabona nje akhuluma indaba zemkhuba ke vele uthi kunjani nje ukubhora engekho uMichael ngihleke kancane ngithi kube yazi ukuthi lo Michael asikho isikhala sokuthi akekho ngi-right athi unamanga ngazi usona uthanda kanje indaba zocansi wona bona abantwana bangakhe bawu5 ngini naye nothi hayi ukuthi ngiyakuthanda kodwa Michael asikho isikhala sakhe nangempela sishaya isikhathi sokuthi sisontweni ngithi mina hayi sala mzala sokubona masibuye esontweni ngisaba ukumthengisa le yanto ngoba ngiyazi ukuthi lo akanasifuba uzofika ayikhuluma lento emakhaya ayi afuna ukuhamba ngenkani ngimtshele ngisinalalela ke sisi ozokwenzeka esontweni kuphelile esontweni amavesi azovula esontweni awuhamba upaprosha le ndaba le futhi esontweni aliqoka iphenti ngimnikeze ibhayi because ngenamabhayi nginikeze ibhayi ithi siqoka kanje esontweni yabo kunalamabhayi akhona amahle ngisho amabela ufaka ngisho ubra lapha yana uthi nje uyabopha ubophe nangezansi hayi ngimnikeze ibhayi sihambe futhi kazibone naye akasemuhleke phela ngamuntu ngicabanga naye ufuna umyeni ndala ufuna umyeni ntombazane akazi ukuthi la esontweni asikho ngisiste ngizothatha nomyeni uzofika be right
Masifika esontweni ngena ngempela aqale okay aqale ke introduce nangoku cousin wami ovele eSouth Africa asukume ke asukunyiseke ngibona amadede embheka. Bembheka ngisho ngenhliziyo ngithi wololo. Shothi asebona lento le ayefuna eyibona kumina. Bachaza ke nokuthi akashadile babodwa bafuna ukumshada ngempela ke manje nabo ngaphela vele ngisho ngamshada vele kuyadlelwana nabo ningabe bethi because bayazi South Africa siyabiza ningabe wona uke wamshada wangalena angithi awuna mali bazokukhokhisa bonke ngabazi vele umfazi wenu nonke lo. Hayi uma le futhi ukuthi ngendlela kuyazibana naye ukuthi oh shuthi ngimuhle laba bengibheka ngisho ke inhliziyo ngithi wafuzobhejwa wena. Ngiyamuka ngithi lesiliwa lesi. Ake nangempela ke avule kamavesi ke ngiyavula amavesi kwenziwe ngimuzwa lingabe ngimuzwa uyakhayisa. Acishe amalayithi uyakhayisa. Ngithi mina no yithu ayangibemeza ngegama nokwanda mama nokwanda Shuthi basoyobamba enkanje abanandaba ukuthi manje phela ngithi awuchaza lana yabofika noma niqhokesa umthondo usumile nje selifaka nokwanda hey Shuthi ahlahle uqala kwakho ngasho ukuthi usukudlwengula nje Aqala ngasho ukuthi rap kodwa ugcina usu enjoy khona lapho ugcina usu enjoy khona lapho uzusena cha ingachama bangichamisa ngachama nganaba la ngizwa Eish hayi zikhale esontweni Hani ngabe efika endlini emva kwale service ke leyo yokuqala ukuqabula nomabhebhana lo liyabuya isonto ke uyazisula ngithala lakho usuku liphethe liyabuya ke isonto liba normally ke kuyashunyayelwa ke ezifa kwenzeka ngalutho awuvumelekile ukufika late esontweni awuvumelekile ukulova once waya ngesonto lokuqala wonke ke la amanye amasonto usuka ngekani awuvumelekile ukulova yabo isonto lokuqala nelesibili mhlambe ungadinwa kodwa kwelesithathu ayina usuku enjoy ayina usuku enjoy mabhebhana phela lwaya hey la usuke lisilishaya umsuku lasona la usuku ushuthi kazi azovulwa nini lamavesi hayi siyeke ngesonto lesibili sinomzala sonto lokuqala afika ngidinile endlini kwenzakalani bengingasho ngani ukuthi kuyarechwa yena uyagoduka ezorechwa magorekwere imiqondo yamagorekwere yakhombula ukuthi ngivele ngikhule ngigorekwere umqondo yamagorekwere vele wena ungakini lana lento eniyenzayo lethwa lokubhiza usine kubala lapha esontweni ngiyangimemeza uyasine kusine into engasineki isikwerekwere hayibo sis usiko lolu nami uMichael ungintroduce kanje ngizothini mina futhi ke lento lena ke ngiyamtshela ngathi ungafa ngisho ukufa ungasuyikhuluma into lena ngenzela ukuthi ngimsabise phela ngithi mina usiko futhi lento lena ayikhulumi nabo uyikhulumile uba namabhadi ngenzela ufuna ngezoyikhuluma ahlale ngesonto lesibili ngithi mina shothi wena kahle ngizama ukuvala lento ukuthi into eyenzeka esontweni ngithi mina wena benebhadi into eyenziwa njalo but akusafanele njengoba usuqala nje sifuna ukuthi usuye esontweni khona uzojwayela ukuthi esontweni sivele operate kanje futhi nakhona yenziwa kanjalo yenziwa uma kuyisonto elikhulu kuyisonto lomfundisi hayi athi ke okay ke ngimhlisa umoya ke nasemzini ke bamncenge ke hlanye ngempela yazi abantu base South Africa bahlanga sesebahlanga bamncenge ke emzini ke abe right ke kuthiwa kuphinde isene esontweni bokuyisonto elikhulu aphinde ngesonto elilandelayo baphinde bambhebhe aphinde abuye ediniwe la bese ediniwe ngithi mina namanje wena sadina ayikho nje into enjoyile ngithi mina sisona nenhlanhla yokuthi njalo nifika kuyisonto lamfundisi asiphinde ngesonto elilandelayo kuzoba right mhlawumbe umfundisi uzobe ngekho esontweni athi ngesonto elilandelayo athi mina ngiyasala ngize ngiyime lento la ngibuya nje mina ngizifutha lapha ya ngithi mina siphinde khona uzobona ngesonto elilandelayo siphinde futhi nabe siphinde wabuye ngasala usisi
usengitshela ngabama-cells abafana balaphaya. Useyangixoxela-ke manje ukuthi ngesibina ayivumelekile phela ukuthi uxoxele. Uyangitshela ukuthi uyambona-ke lo sibanibani ngize ngaphakamisa unyawo ngalibeka esitulweni. Ngithi ngiyawumobheke loyo. Uthi hey bese ngizwa nangabe umfila kanje umuntu ngiyabona ukuthi le ishape yasibanibani-ke lena-ke. Uthi hayi ngiyi-enjoyile-ke ngempela-ke manje sengiyakuzwa-ke mzala. Asikho isidingo sokuthi ngihambe ngiyikhuluma into le ngithi mina ngoba bafuna ukushada nje la uzothini nangempe unabafowabo ke yena-ke abakuhlaza okhazini bami obhuti bakhe hayi nangempela-ke bamfonele kubo kuphoqa ukuthi akabuya goduke. Alright. Nabe segoduka-ke ahambe-ke ewumuntu ozobuya futhi uzolethelwa amalobolo vele ezwa. Naye bese ku-enjoya yabona nabe sobhejwe kakhulu nje ugcina usu-edited engathi usungahlala uyabo. Uhlala. Yabo ugcina nje usu-enjoya. Ngiyacabanga ukuthi naye bese sihamba naye amaklasi sihamba ngimfundisa ukufenda ukuthi yabona ume kanjena lapha esontweni isitulo sime kanjena yabo. Kanti-ke sisoba nebhadi asine ngabe eyobuye unomfundo ngale emakhaya abuye usemithi abuye nama-signs ukuthi umithi bambambe kubo. Ngiyacabanga ukuthi umalume ukuhlaza kanjani nabo bhuti bakhe. Awubuye-ke ngifonelwe-ke manje nake sokuyinto esikhulunywa le ndaweni ukuthi mina ngathatha unomfundo nokwanda ave khohlakele thatha unomfundo uyomlalisa namakwerekwere ngazi usisithwalo ngazi usintero ngiyabake mina akusizona isithwalo akusiyona ukuthi mhlambe babulala abantu usiko njengoba nathi samaZulu sifaka iziphandla yabo njengoba nathi siyenza nje usiko lwethu. Nabo laphayana ngithi nabo bazenza usiko lami sabachela sebenza zonke izinto nabo nami sengilaphayana usiko ingxenye yosiko labo lokuthi lela sonto yisonto nje kunamabandla ngamabandla kuyenzeka mhlawumbe ngakhona ukuthi iphasi yakuhlangene inkonzo enkulu la kusohlangene khona amabandla ngamabandla kuthola ukuthi omunye uqhamuka kwezinye izilali noma uqhamuka kwezinye izilali niyazana anazani anikaze nize nibonane nihlangana la enkonzweni nizobhebhana kodwa usiko nje lwakhona. Hayi bangayi-understand into lena yabona uma ngendlela athula ngakhona ubona ngangibona usuzofa straight uma ngendlela eyiyona wevela acabanga ngisho sinomfundo wafika wayisho into lesihwaye lezingane uyasola ukuthi akusizona zasibari wakhe ngoba uMichael bokwenzeka ahambe kokunye ahambe isikhathi eside yabo ukuba nabo usuvula isifuba ngiyamtshela unomfundo lalela-ke mzala kwenzeka 1 no 2 no 3 futhi lana abanankinga asinomfundo ngeke nokwanda kumele uhambe uyokwenza i-DNA. Ngimtshela Mike kumele ngenze i-DNA usiko lwethu aluyivumi into engiyenzayo athi phela wena ngakushada khumbula ukuthi wena uswenza amasiko lana uswenza amasiko ami wena. Understand no I wonder why babade ngamusuma eZimbabwe. I wonder why behlala le South Africa nabakhosikazi abo umuntu ahlala haye umaluma ukuthi yabona bengabuyi kwasuka impi laphana kwaliwa bamthukuma umakhelwane ngiyafundela nami ngiyathukwa ngiyawusendela ama-WhatsApp yabo ngabuya athuma yazini before nje ngize ngife okanye nabo ukuthi awubuyi lapho uzongifica ngifile. Ngabona ukuthi nothi ngifela umzali angibuyi ngimtshela uMichael ngibacele kubo ngicela ukuvakasha ekhaya. Ingane zami vele zilandelana eduze ayikho osagenela esikoleni zilandelana eduze ngithi ngicela ukuvakashela ekhaya nabantwana ngoba manje senginenkinga ngala bangitshela ukuthi angikwazi ukuhamba nengane zala ngiyoziphilisa eSouth Africa obviously izingane zizoba nenkinga zingahlanya ngisho ngokuhlanya ngamakhanda futhi ibona ngibaza bazondla ingane ezihlala kwelinye ilizwe. Number 2 ningabe ngingala ngithi uma ngiyamtshela ukuthi nginenkinga yezingane angikwazi ukuza nengane lapha ungitshela ukuthi shuthi mina ngizongifica ngifile ngoba umndeni wonke uhlangene ngami uyayazi history yami vele ukuthi la kulo mndeni wami abakazi bazi bangithandi wayasho ukuthi nawe usufuna ukungibulalisa uhlangene nabo yabo. Hayi ngibona ukuthi angibanqe ngale emzini ngikuba umuntu ozohamba abuye qoqa into zami ngiqoqa abantu abami bonke bo5 ngihambe ngumuntu obuyayo ngimtshela umyeni nami ngisahamba ngiyagoduka kancane yonke into i-right ngiyenzela ukuthi umakho lezofika abona abantwana ekhaya. Hayi ngibuye kanjalo-ke nabe ngibuye kanjalo yacabanga ukuthi unomfundo ngala sebenze ngisho imizamo ukuthi a-terminate i-pregnant because akayazi ukuthi yabani kodwa nje
lapho ngiyamtshela Michael, ngiyacela baba ukuthi ungiphe imali. Acabanga le mali ade ngipha zona ngisayintombi yonke lento leyo. Akasayenzi ke lento leyo, akasangiphi imali, sengiyaxakekele, sengihlupheka nabo bonke abantwana bakhe le South Africa ke. Angithola ishilo vele ukuthi akafuni ukuthi ngibuye eZimbabwe. Uvele weshilo ukuthi indaba ye-DNA akulona usiko lapho. Even iBhayibheli ayilivumi indaba zama-DNA because iBhayibheli lisho ukuthi zalalani nande. Mina nabo ukuthi nginenkani yami angizenzele mina i-DNA yami ngokubona ngizamele mina imali. Ngiyibona ukuthi ngenza njani ngalo DNA yami. Futhi la khongane wayondla ile South Africa. Bayangifonela ke nangale buya nazo ingane. Waye ungabuyi uze ekhaya. Ngizoshiya kanjani mina uma lana efa ngenxa yokuthi ngashada. Aish. Ayiko. So njengobula ufuna usizo ngokwenza i-DNA. Yabo nje ngase kuthiwa angithole usizo lwe-DNA ngikwazi ukuthi lezi ngane ngizitest ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba kwayimina nginayisho lezi ngane ukuthi ngazithola kanjani. Kahle kahle kwenzakalani mhlambe ngingakuthola ukuthula nokuthi ngibe nokuphumula noma ngoba manje mina angisayi understand noma abasemzini owodwa noma kuukuthi ke mhlambe ngelinyanga ngiyabagodukisa ke baya lapho eZimbabwe. Kodwa umuntu agoduke ezazi ukuthi wakabani. Ngoba futhi yabona nje ukukhuluma iqiniso ingane zami kuthiwa zidinga usiko. Uyacabanga ukuthi mina ekhaya ngingedwa kumama. Mangizala ngangedwa ubaba lo waseZimbabwe wazishonela kule ngishada nje uvela kasekho kudala. Omalume obhuti bama bangitshela ukuthi akho siko bawenzela amakorekwere. Ayikho amakorekwere angenzela usiko lasekhaya. Kwayimina ngathi ngiyikorekwere uyacabanga ukuthi kwayimina ngikhule kuthiwa ngiyikorekwere futhi kwayimina ngathi ngize ngenziwe lusiko. Futhi inkinga ke manje ile imali yokwenza i-DNA kwamanje sokwayimina sokuvuka ekuthenini kwayimina understand ngoba uma uthi wafika ubaba kuyena ngina 8 months eswini ukuba kuyenzeka kwayimina bengake ngiyenza i-DNA kodwa manje akasekho ubaba ukuthi kwayimina ngenza i-DNA ngizithola ukuthi kahle kahle ngubani kwayimina ngiyikorekwere kwabona labantwana yes bona ngiyabazi ba amagorekwere abaseZimbabwe bonke amagorekwere kodwa manje na anginayo ishow ukubona noyedwa engineshow yakhe ukuthi owaMichael andibadinga usiko ego since i-DNA i-require ukuthi ube nesample kaMichael uzoyithola phi isample yakhe saxhuma la sinoMichael kuyimanje yangincenga ukuthi angigoduke ngumfazi wakhe nengabe efikile nje uyafika siyabonana kuukuthi into angafuni nayo nemali ayikhiphayo akanqeni ukuthi avela kunikeze 200 rand kuphele kanjalo noma efikile sisaxhumana nje kahle isample yakhe ngingayithola ngingazama ukuthi ngihlapela ngintshontshe ngendlela ongashiwo ngakhona ukuthi yenziwa kanjani kodwa into angayifuni ukuthi ngiyenze le DNA. Okay, all right. Or should one udinga like imali yo DNA yabo imali le inkinga. All right. I know sozama indlela ukuthi sikusize nokwanda sozama nje indlela ukuthi sikusize siyabonga ukuthi ufike ushare story sakho. Okay, all right, thank you for watching guys. If you want to contact me, email me uzoyibona email yami ku description noma ungithumela message ku inbox on Facebook. Thank you for watching. Like, share and subscribe. Siyabonga.